Hello everyone, welcome to Pambatha Kamancinci. We are here to update you of what was happening on iThonga namhlanje mhla ka-4 September 2025. Okay, sikhumbule kuleli viki bakithi ulungisela umngcwabo kaNkosinathi kaMagwaza bathengile negrosa ukuthi bawufaka isandla kadladla noma kunzima kodwa bayazama ukuthi basize nabo. Baze babhekisisa ukuthi konke ku-right yini lapho usanele Mpumbulu uphatheke kabi ukuthi kazi bazokwamukelani kadladla. Bazama ukumnika ithemba endlini ukuthi angaphatheki kabi. Umbali bakithi ubuza ubaba wakhe ukuthi engamenzela yini inkomishi yetiye. Lapho uyambona umgabadela ukuthi akekho right futhi nakhona akafuni ngisho nokukhuluma noMbali. Avele abone uMbali ukuthi ubaba wakhe akamkhulumisi engabe esapholisa maseko asuke eduze kwakhe. Kuqhamuka unkosikazi wakhe bakithi umgabadela uthi uzomtshela ukuthi abakaMagwaza basendleleni bazoduluduza ngalo mshophi wabehlakalele. Ukuthi nje aphendule umgabadeli bakithi uyambona nje ukuthi akekho right futhi akekho kwayilapho. Umntanzi uyazama bakithi ukuthi abuyisele izinto esimeni phakathi kwakhe nengane yakhe. Uyazincengela utshela uZama ukuthi kunganjani bazikhiphe beye eThekwini bayodla u-ice cream bekwazi ukuthi bakhumbule izinto zakudala. Ebese ebuza uZama ukuthi uthini wena. Avele nje uZama ethi awukahle ukungibakela isicefe. Asho nokuthi akafuneli lutho oluzophinde lumhlanganise naye. Umhlukumezele kakhulu avela asukuma ahambe kusenjalo. Asale uNtanzi uqhamuka umfowabo bese bexoxa ngokuyobulala onke amadoda abesebenzisana noGadla ngoba nakhe efuna naye noZama babe right. UMakhumalo ukaDladla bakithi uyabathoba isilonda lesi esivulekile. Washo ukuthi ubona kungcono ukuthi bazovela nabo ngoba bayazelwana nabo ngalento eyenzakale kubona. Bathule bakithi kaDladla uyabona nje ukuthi basezihlungwini. Ebese yasho ukuthi njengoba belapha kaDladla bazosiza nanoma ngabe ngane. Bavele wathi uDladla asilifuni usizo lwenu. Waqhubeka washo uMakhumalo ukuthi kodwa siwumndeni mgabadeli futhi bayazilwana nobuhlungu ababhekene nabo. Washo ebekhipha i-envelope ebeka phansi. Wabonga bakithi unkosikazi kaMgabadeli. uZama uyaphekha izimpahla zakhe kade kuzongena uphinda elokhu esaba ukuthi ukungena. Avele uZama ambiza esho khona ukuthi akayeke ukunyonyoba akangene. Wabe esengena bakithi ezochaza into eyenzeka ukuze ambuyisele kubo. Avele nje uZama athi akasikho isidingo sokuthi uchaze. Ethi uphinda amkhuze uZama aze asho nokuthi akusilo iphutha lakho. Indlela naye ayiyo. Wase sehlahle amehlo kangakanani novele nje wathi uZama ukuthi nje uweak. Washo khona ukuthi uyohlezi unjena angeke uze ushintshe. Wavele waphoxeka uphinda waphuma ngomnyango. uNtanzi bayaziqinisa ngapha angithi bafuna ukuyobulala bonke laba ababesebenzisana noGadla sonke lesikhathi. Iforum bakithi ihleli ngaphansi kwesihlahla phela ihlela ukukhetha umholi wawo omusha ngoba uGadla useshonile kade noNtanzi owile. Hawu kade ababuzanga elangeni wavele waqhamuka uNtanzi wavulela wonke umuntu ngenhlamvu. Zalala kanjalo izitho zazingasavalelisanga. Omalume baNkosinathi bazolanda umoya kaNkosinathi lapho waphelela khona phela esangweni kaMagwaza. Baze bamtshela ukuthi sebemyisa emakhaya lapho azobekwa khona. Basho khona ukuthi umoya wakhe ungasalana akahambe nabo ukuze ezolala ngokuthula. Bamtshela ukuthi akulona ikhaya lakhe leli kumele asukume laphana ahambe. Umgabadeli bakithi ukhuluma nomntanakhe uyazibalisela ukuthi uhambe esamncane futhi engakaboni lutho emhlabeni. Uze uyambuza ukuthi uyenza kanjani ngempela lento ebuhlungu kanjena kuyena lapho ubuza umuntu ongeke esaphendula. uNtanzi uthatha uZama uyombonisa lapho agqibe khona labantu abesebenzisana noGadla ngoba enethemba lokuthi mhlambe bazoxolelana baqale phansi kabusha impilo yabo. uNtanzi ubesesho-ke ukuthi wonke umuntu osebenza noGadla umgqibe laphana. uZama waba umuntu ongayizwa ngempela lento esho ubaba wakhe. Wabesesho uNtanzi ukuthi uvele wabona kungcono ebabulale bonke. Wavela uZama wahamba lapho. Abesebuza khona ubaba wakhe ukuthi ucabanga ukuthi ngokubulala lamadoda amancane kanje usuzibona unamandla. Wathi nje uZama lento oyenzile ikhombisa ukuba weak. Wathi uNtanzi lento engiyenzile Zama ngiyenzele wena. Wathi uZama uyenzelanga mina uzenzele wena. Ubanele uyobona uSanele phela ngeso sonke lesikhathi usebenzisa umzimba kaSanele. Useyambuza-ke uSanele ukuthi hawu usulana bafu. Washo-ke uBanele ukuthi uyohlezi ekhona. Wabesebuza ukuthi banjani ekhaya. Wabesesho ukuthi ba-right. Washo nokusho ukuthi uyamazi unkosikazi wakho ungumuntu o-strong. Washo bakithi uSanele ukuthi uyamazi. Wabesesho ukuthi
izindaba ezimnandi ukuthi phela umndeni wakaMagwaza nowakaDladla sewu-right bakithi emva kwayo yonke into eyenzakalile. Wabese esho uBanele ukuthi yonke into izoba right futhi izohamba ngohlelo. Washo ukuthi uSanele yena akalulame lapha kuzolunga konke. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukucindeza notification bell nokusubscribe-a nomusho wombono wakho. Bye.